Awusukaneni madoda sekunjalo ke akusekho ke kuphindela ke emuva nje wathi sithembisile madoda ukuthi ke siyaza ke leso sikhathi noma kanjani ke izenzo zakho ihloko ke sengoma le emnandi ke ngalendlela ke eyisimanga etheke mayifika ngabona ke uTikTok ke unyakaza inkundla ke zokuxhumana ke ezinyakaza ngalendlela ke eyisimanga ubaba ke umtekhala emsakazweni wakho ongunqa phambili usekhona ke engaphakathi ke endlini zokusakaza enye ke futhi ke yesingoma zakhe le emnandi ke ngalendlela ke eyisimanga sikhuluma njengamanje usekhona ke e-studio madoda hey mantulu kunini ungathi uthukile nje masikanye qala ukubona ugwinya amathe muzokwenza interview kwenza njani masikanye hayi cha lutho mina ngiyindoda nje ekhululekile cha kushuthi kodwa phela kubalekile nokuthi indoda ibe nesithunzi nakho nawo so no mawusho kanjalo wenzela ukuthi manje ubaba avena abona uthi ayishuthi lento yami iyasebenza kade akhona yakhe sebenzayo cha ngazi uyazi masikane sithe mesikhuluma ngokuthi ke mesikhuluma ngokuthi sizoba nobaba la ohlelweni njengoba sazi ukuthi izinkakha lezi zomasikane cha baba ngeke ngayitshela ukuthi ngizohlangana nomuntu osethi ukukhula impela kanti cha usengamthatha umamncane uyambona kwaje shuthi mawuthi sengamthatha umamncane yini ungasho ukuthi kahle usangangithatha kahle cha phela ngithi phela ngihlalo dabeni yabo kodwa phela ngoba indoda isizofunda kwenzani yenza kanjalo kanjalo cha baba sikubikele isiphido sikubukele emsakazweni ngibingelele kakhulu ngibonga nethuba Juice FM ngibingelele kuwe masikane nakusisu uPenny Mantuli siyabonga kakhulu ukusinika leli thuba lokuthi sibe nani la ekhaya namhlanje injabulo kakhulu kimi cha baba ngenxa yesikhathi baba sibekwa nje imibuzo yethu ithanda ukuba yidlanzana sizovela impela singene kuyona singabe sisalokhu siyangale ngoba ngibuka baba njengoba ke usunesikhathi esingaka usendimeni siyazi ukuthi ke ziningi kakhulu nezimo nezinto ezithe zakwehlela ikakhulukazi ke nasemculweni kodwa ke masingake sibuke nje ngokumsebenzi wakho lo siqeda kudlala mhlawumbe singathi yini izathu esenza ukuthi uthathe isikhathi esingaka noma iminyaka emingaka ukuthi ukhiphe okanye uzimele mangaphendula nje lapho ay ngathi bekungakaze kungifice ukuthi ngelinye ilanga ngiyoke ngizithuke sengizimele kanjena ngenxa yokuthi ke ngendlela besibambisene ngayo emsebenzini wethu bekungekho ukuthi mhlambe ngijele ukuthi ngelilanga kuyokwenzeka kodwa ke leminyakanyana ngihleli cabanga ukuthi iminyaka emithathu ngihleli nje endlini kuye kwangifica ukuthi no kusho ukuthi lento engiyicabangayo angenzeka igcine ngenzekanga ngiyabona ukuthi ayilanga liyashona ngoba nami mhlambe emsebenzini besiwenza nami khona engafika nakho ngase ngithi no ake ngizame manje ukuzokhipha ubumina ke manje ngoba sikucacile ukuthi mhlambe lokhu ngicabangayo ukuthi kusangenzeka mhlambe ngeke ngisho kanjalo ngisho ukuthi ngeke kodwa ngiyitshele lokhu ukuze ngithathe lesinqumo sokuthi manje ake ngizoveza ubumina ake ngizoveza umuntu ekhala izwe lazi ukuthi umuntu ekhala njengoba kade ekushini umuntu ekhala ubenzani liphi iqhazade libambile ingakho ke kuzokwa kwangithathisa isinqumo sokuthi manje angizimele ngibe lo muntu ekhala ngingabheke omunye umuntu ngizibone nami ukuthi uma ngiumuntu ekhala ngingedwa abantu bazongibukela kanjani ngoba nami nginalento ukuthi nginakho nami engangikuphethe yebo baba yazi ngokubuka kwethu sike sabona ukuthi ke kumsebenzi okukhiphila akekho mhlawumbe umculo amaskandi omfeaturishile ngokwama feature engabe lokhu kwenze ngamabomu noma akekho ombone kukhona ingoma angakwazi usangene kuyona no hayi ngweze ngamabomu ngweze ngamabomu andiqiniso lakhe ngweze ngamabomu ngoba bengisafuna ukuzibona nami ukuthi amandla amangakanani uzizwa amandla bengisafuna nje ukuzibona ngoba ngasho nje ngokuqinisekisa ukuthi mina emsebenzini engiwenzayo nginalento ukuthi ngiyazithemba ngiyazinikela ngineshoyo ukuthi mase ngiyenzile into
nginalento ethi mase ngiyenzile izokwenzeka mase ngiyenzile ngineshow ukuthi abantu bazoyimukela ngoba ngisuke ngizikhandlile ngokuyenza even ngisho kusho nomuntu ekhala bengisikhandla ngokwenza umsebenzi ingakho ke namanje ngizikhandlile ngokuthi uma ngifuna ukunikela abantu umsebenzi wami abawuthole uyilento nami engizongigculisa yebo abantu ngeke beyithande ngeke bekuthande konke okwenzayo noma ngeke yenga kancane bengewona amanzi kodwa manje mina ngokuyimisela kwami ngithe labo abazokhona ukuzwa ukuthi ngithini kodwa bathola into ekuyiyona mhlambe baba usakhuluma ngokuyithemba kanjalo ngiyazi ukuthi ke abaculu kakhulu abadala bakholelwa kakhulu ekuphathweni njalo njalo ukuthi nizomanenjwa nibe nabantu abaniphethe mhlambe ubaba ukhona umuntu omphethe yena ay njengamanje angifuni uqamba amanga konke nje ngivele ngayitshela ukuthi yazini ake ngibeke emahlombe ami ukuze ngingathuli singini ukukhuluma ngingathuli singini inkinga ngilokhu ngilandlana nomuntu kanjalo yabo so nje ngathi konke engikwenzile kulokhu ngisibambele impela ngezami izandla anginambene nje ngoba futhi nje abangisizayo uma siyana ngithi siseme sivula uhlelo savula ngengoma izenzo zakho baba mhlambe le ngoma bekuyiyona oyibhekile ukuthi uzongena ngayo kubantu noma ayilutho bengayitshelanga yona bengazi ukuthi strong kodwa bengayitshela ukuthi abantu bazoyithakasela ngalendlela ziningi nje bengiyibhekile kodwa nje ayona bengayibhekile ukuthi singahamba ngalendlela ayina ngithusileke mangabe sekuyiye gijima kangaka bukahlahle bugabe ngayiphi because ngiyazi ukuthi menikhipha umsebenzi khona vele lo usuke wena uyithembile kodwa mase kufike ebantwini umsebenzi wakho ba decide use sihamba nale mina ingoma bengigabe ngazo inkundla emavave bese kuzoba khethile bese kuzoba ngizoba dida kahle bugabe ngazo zonke izo ke ngompela bengayishela yebo khona ke ngoba vele ngithembile zonke zona ngithembile zonke ayikho ngithi mhlambe lena cha mhlambe uma ubuka lo msebenzi wakho kwamanje nalo waqala kube njani kule project yamanje ngoba ngiyazi ukuthi naphambilini ubuhola kanjalo futhi nakule ubuhola ngasho ukuthi njengamanje kubenzima kakhulu kimi ngoba bekunalento ethi engaba abantu bazongumukela kanjani ngoba bengakazi empilweni ngilide bekuba nalokho nje lo fishery mhlambe ingoma yodwa bengakazi nje impela ngilide nje album so nje benginakho lokho ukuthi engaba abantu bazongumukela kanjani ngathi yinto engithwese kakhulu umzimba okunye nokunye cha hayi okunye nokunye hayi akukho nzima ngoba vele ubhala into zami yabo akusikho ukuthi bekunzima kakhulu no baba siyabonga kakhulu siyaqhubeka nohlelo uqeda kuvulela umsakazo wakho ubambe lapha ke Jozi FM usibambe lapha ke ku 105.8 sihleze ke no baba umtekhala abantu bakhombisa okukhulu kumthakasela laphana ke einkundleni ke zethu zokuxhumana baba ukhona umbuzo engifisa ukuthatha la kubantu ake sithathe nangu Sibusiso Ndlela usompisi lo uyabuza ukuthi ke siyacela Mamphemba noma sikaneni sibuzela ke kwinsizwa le ukuthi ke kokwenzeka phakathi kwenu ni ushwi nomtekhala kukhona yini othi mawubheka uthi la mhlambe ngakwiside lakho kwangathatheka isinqumo esihlukile ngokwelami side sasingathatheka isinqumo esihlukile mhlambe sasingenza futhi ukuthi mhlambe kugcine kungenzakalanga lokho okwenzakala all right anguthatha umunye masikana nangu usiwe uyabuza ukuthi ke yazi Mantuli social media inabantu abanembono ehlukahlukene abantu abanye basafisa kulunge kushwi nomtekhala mangakanana amathubo ukuthi kusengenzeka lokho umbuzo ubheke kimi yebo ba abantu abakhathazekile cha Nkosi yami angeke ngiqamba amanga njengoba ngisho nje ngisazophinde futhi ngisho izwe mina angazi nibe nayo inkinga futhi angazi ngingadingi ukuthi umsebenzi uqhubeke kusho ukuthi ke ngisho ukuthi njengoba ngilongahlala endlini nje ngilongahlala ngempela ngoba ngilinda mhlambe ngelilanga kuyokwenzeka kodwa ke kugcine ke ngisengibona ukuthi ay angithatha isinqumo sokuthi ngithathe ixathu angisho ukuthi
ngeke kwenzeke mhlawumbe kuyokwenzeka ngoba mina nginayo inkinga ukuthi kwenzeke ngisho kanjalo cha lona ke masikana ake ngithi uqhamuka kumina baba kule ndima ekudala waqala kuyona ulwazi lwakho luthiya lubenzulu kakhulu kule ndima le kaMaskandi mhlambe yini ubaba ayibona yenzeka manje kuMaskandi wamanje asengakhuza ngayo kubantu abasangena kuMaskandi ukuthi hey engathi bangayehlisa le bangayenzi le mhlambe iziphi iyalo ongayidlulisa kubafowethu abakuMaskandi abasebasha futhi nabaseza engakudlulisa nje ensizweni lezi ezincane esafikayo esadinga uhamba lolu hambo mina ngabayala ngokuthi kunzima khona la kunzima and uma ungena la ufuna ukungena uzazi ukuthi uzokwenzani ngoba uma uzogijimisa ukuthi ufuna ukubukwa noma ufuna udumo ngibona ngathi kusuke kusenzima la indlela usazoyihamba ngoba usuke ungakazi ukuthi ufunani and udumo luzokushaya and ugcine ungafikanga la uyakhona ngoba ugijimise udumo ozange wagijimisa ibusiness ngicabanga la kule industry yethu ibusiness kahle sisebusinessini kodwa ngokuthi thina safika ke singakazi ukuthi ibusiness sasenzela nje ukujabulisa abantu so kodwa ke umyalo nje ngizoshiya nabafuthi abancane ukuthi la kule ndima kudingeka inhlonipho inhlonipho nje kakhulu kubantu yabo kubantu nje ngoba masenza lo msebenzi sisuke senzela abantu manje kufanele ngempela uhloniphe abantu bese futhi uhlonipha nomsebenzi wakho uhloniphe futhi nabantu osebenza nabo ukuze umsebenzi wakho uhlale ukhona uhlale nihlaleni bamsene ngaso sonke isikhathi yilokho engakusho ukuthi umsebenzi ngathi bangahlala ngokuhlonipha into engayikhuza kakhulu ukuthi mangabe sithi silethela abantu umculo sithi sizobajabulisa kodwa sibe sibaxabanisa ngoba mase ufaka igamba lenhlamba phakathi lento othi ujabulisa abantu mina ngibona ngathi vele usuke usumushile ngoba manje kushuthi awuzili uzojabulisa abantu uzobaxabanisa ngoba phela leli gama lenhlamba vele obvious lizofika kabi komunye ngeke lifike kahle yabo baba sesomdedela sizongena engobeni yakho khethile ngiyabona insizwa yakithi lapha khona ekuphethe akusiyona lento engaveni kusakaze live abalali bejabule ekhaya mfowethu kithi awuthi nje kancane 2 minutes uthi kuyithinta nje siza ukuthi umfoka bani ibizwa ngani iCostina lokhu kentombi sasithi masiyoshela kudala masikani umngakanani sasikuphatha thina sasingaqonyela imali sasiqonyela ukuthi sikwazi ukushala impahla awusingibonga uzoqoma awuyithinta mfowethu kithi hayi imakayiphinde masiyaka iphinde eduze mfowethu kithi awaqoma mina masikani insizwa ekuthintelayo le unjalo phela unjalo uyimfoka nqumalo lo uMthwentumbi uyimfoka nqumalo uMthwentumbi lona kuyeke lo umlanda phansi le kwaNongoma hayi cha iyo lensizwa lena ethi mayithinta lana kuzwakala njengoba bezwa nje abantu ukuthi konke khona khethile baba ingoma yakho khethile uthini lapha ya ikhulile ngoma lena nje ngikhuluma nje ngabantu abathandanayo futhi abathandana ngokweqiniso ukuthi ngiqinisa uthando kubantu abathandanayo ngiyaliqinisa ukuthi umuntu wakho ohlala kuwe ngoba nje khethile ngisuku lapho umuntu wakho akube umuntu wakho baba asikudedele kube intokozo kakhulu ukuthi sibe nawe emsakazweni iJozi FM kubonga mina kakhulu uba nami futhi ngibonge nakubo bonke akade belalele iJozi FM ngithi ngiqhubeke nilalele iJozi FM umuntu ekhala ke niyazi nje sinibonile utholakala epage lakhe futhi nje ngathi ku TikTok umuntu ekhala Legacy ku Facebook umuntu ekhala Legacy bese kuthi ku YouTube kube umuntu ekhala nje kuphela
ngiyacela ke ukuthi ngathi ngaqhubeka ama followers angilandele page lami nengoma futhi yenza kahle kakhulu lenethi izenzo zakho yenza kahle kakhulu ngoba isila 160 something views 69 69 views yes so nje ngathi yenza kahle kakhulu ngiyathokoza ngicela ukuthi baqhubeke abantu bangisupport njengoba bekhombisa ukungisupporta ngathi qhubekani ningaphela amandla umuntu ekhala nje usazolokho enenzile nje into ezinhle ngiyabonga kakhulu siyathokoza